ngisho lokho hleli kuye bo uhleli kuye uyikhehla le beka lapha efoni yakho ngale zakwethu amazwi osuku lena besilo vuka uthanda izwe lakho, thatha wonke umfutho wakho ufake ekuthandeni izwe lakho, ube nomoya omuhle, wethembeke obala, wethembeke esithe, uyibona impilo izoba mnandi kanjani. Impilo imnandi kabi uma wena wenkosi, imnandi kabi impilo uma uzophila ubuqotho, kulula ukuthi uzazi ukuthi ikuphi la kufanele ume khona nala kufanele uqhubeke khona. Uma uyindoda nje uboba nomkhawulo, uzazi ukuthi kumiwaphi uqhutshekwa kuphi. Vuka uthande izwe lakho, vuka kube nomnikelo owenzayo ezweni lakho njalo ngosuku. Ngeke kuyinaki indaba zabantu uma wenza njalo. Nibe nazo neintombi bafowethu, nibe nabo abantu besifazane empilweni yenu ababalulekile abazokukhumbuza ukuthi hayi mina wami soka lami hayi lokho akungangawe, lokho akukufanele, lokho ayakusikho kwakho. Yonke into omthandayo empilweni kodwa Jehova. Hamba phela nkosazana, hamba ntombi, hamba wena okwethu. Nakho-ke Tobiyani ngane yakwethu siyabonga. Kubalulekile bafowethu ukuthi ube nothando empilweni yakho, kubalulekile ukuthi ube nabantu abakuthandayo. Kubalulekile nawe ukuthi nje uyabona turn left to merge onto Ruthfest Highway. Kubalulekile kakhulu ngane zakwethu ukuthi ube nothando, uluthole uthando empilweni, ulucinge kubantu abafanele, uluthole kubantu abafanele, ngoba uma ungalutholi uthando uyithola ngempela wenza izinto eziningi ezingawenza umqondo kuwena qobo. Ugcina uqamba amanga uyindoda, uwaqamba waphindelela, ungabi namahloni ukuthi uqamba amanga, uyabanjwa ukuthi uqamba amanga. Kodwa ungabi nandaba ngoba vele awuthandi lutho. Manje umuntu ohlukumezekile nje, umuntu okhahlamezekile empilweni yakhe akana ndaba nezinto eziningi. Ingakho sometimes uthola abantu bethatha impilo zabo ngoba baswele uthando. Ngiyacela ke mina engakhuliswa ngothando, fundani ukuthanda, thanda intombi, thanda izingane zakho, khuluma ukuphila yonke indawo. Ungabi umuntu nje ongathi ulahlekile, ongazazi ukuthi ukuphi. Yabona, so vuka namhlanje uthanda izwe lakho. Insizwa nensizwa ngicela ibe nomnikelo ewenzayo esizweni. Kube khona umnikelo nje owenzayo. Ungabi nandaba ukuthi umnikelo wakho awulingani nowabanye abantu. Yeah, ufane nami nje, uphila impilo yakho, ungayiqhathanisi, ungajiki, ube into eyodwa, uze waziwe. Uyabona nje thina besiphilela ukwethukwa lapha kuthiwa singamaqaba. Siyizinto ezingazilutho, sithukwa ngazo zonke inhlamba lezi. Akazi usibone sijika, akwazi usibone sijika sithi hayi ngoba nakho abantu basethuka basibiza ngamaqaba sesizojika. Namhlanje the same ubuqaba kade bebethuka sebefuna bona, namhlanje sebefisa ngathi ngabe babazi kangcono lobo buqaba ibona ababusebenzisayo. Yikho kungafanele ukuthi ujikajike moyindoda, ungahlali nje njalo uyaguquka wena bathi khwasha usuyilokhu, bathi khwasha usuyileli iqembu, bathi khwasha usujoyina elinye iqembu. Hayi ake niqonde nje ningamadoda, hlale la uhleli khona into mayingalungi vala umlomo uyithulele phansi, ngoba egcineni kosuku sabatshela abantu, sabaxwayisa abantu uma bengahlehla bemavidweni ethu ango 2023 ango 2021 bazothola ukuthi asibexwayisa abantu ngokuthi abangasithathi kancane, ngoba if you undermine us that will be your own peril, because thina sinikeza isikhathi safunde empilweni, safunda into ebalekile ubudoda. Azange sifunde zonke lezi zinto ezaziwa ngabantu. No veteza nje nize nifike lapha enithanda khona. Ubudoda kabuthengwa ndawo, ubudoda futhi awuhlehla, ukwazi ukuhlehla uyokuqala phansi. Isingisi ungasifunda manje usibhede uphinde uhlehle uqala phansi usifunde kabusha usilungise. Ubudoda akakwenzeki lokho, into okufanele ukhule nayo. Akulula nje ukuthi uvele uvuke ekseni usuyindoda kade sonke lezi khathi uphila ubutabane uhambe uzenza engathi uqueen la, uQueen Elizabeth mhlathi kanyoko. Akunjalo nje, ayisonto inkaba ibambe khona. Vuka ekseni uthanda izwe lakho, vuka ekseni unaka izinto ezimqoka kuwe, iba nomoya omuhle, ufuna uthando la kufanele uthole khona, ungalifuni yonke indawo ngoba uzogcina uthatha inqumo kunezona ezingafanele nawe. Njengamanje nansi indaba la ikhona, it's about South Africa. Bazohamba weingane zakwethu, bazohamba abantu ukufika
akunandaba ukuthi abantu bangawashintsha bewathina amagiya nibabuke nje ngoba sithule singabaphenduli nje sibayeke ngamaboma ngithi kade beqale bathi hayi bona ngeke beyingene lento ngoba thina sikhuluma ngo-peaceful babuya bathi hayi bona bayihlanganisi nalento babuya bathi hayi sebeyayihlanganisa nalento manje ke sebezoyifuna ukuyona ngaphakathi ngoba bebona ukuthi iyaqhubeka into enzima enibhekene nayo uphakela umthakathi anibhekene namaqembu epolitiki into enzima enibhekene nayo nje nina nonke nina lezixovi la ko TikTok nakubo inkinga yenu enibhekene nayo uphakela umthakathi uhlale esobala uhlale bonakala uma ngempela uyibona ukuthi wena ungaba ngangami phumela obala njengophakela umthakathi wenza okwenziwa uphakela umthakathi bese siyabona ukuthi sizolingana yini ningalokhu nicinga izinto nifuna ukusikhatha nabantu besifazane besithanda kangaka nifuna ukusikhatha nithi asisabathandi kwasha kwacima siyabenyanya siyabezonda sibahlonipha niqambelana manga anisho ngani ukuthi inkinga uphakela umthakathi phela ngiyinkinga impela nami ngiyayibona ukuthi ngiyinkinga ngiyazazi webakwethu ukuthi ngingakanani mina ukuthi ngoba kangiphaphi nami nginazi izinto engingaqinela ngazo abanye abangontanga yethu kodwa ngeke ngikwenze lokho ngoba uNkulunkulu akakupha amandla ukuthi ucindezele abakwenu ayizonde inkabi ayibambe khona sibheke khona njengamanje sibheke khona silungiselela umkhuleko wasentabeni lapho siyocela khona uhambo olusha siyobonga ukuthi uNkulunkulu benathi sonke lesikhathi and then bese sicela uhambo olusha nizobona kuzokwenzeka ayizonde inkabi ayibambe khona dankie. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Wasemzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Uphakela Umthakathi. He was live namhlekuseni sending a message to abantu base South Africa. Uthi sowuvukile yena ubhizi uyashika because uyayithanda futhi ayikhathalele South Africa, so he was sending a message to abantu basemzansi ukuthi abayithandi South Africa bathande live labo balilwele futhi live labo. Uyaqhubeka uphakela umthakathi nokuphikelela nokuphokophela ukuthi utoyilwele South Africa ngisho emva kwetindzaba ukuthi kuthiwe uthathe imali i-brown envelope lengu 3 million from Cyril Ramaphosa, but siyambona ukuthi still usashika going forward. So it makes us wonder ukuthi if ayithathe le mali kungani asachubeka nokulwela South Africa. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.